Kuphinda kuphi la kufuneka khona uNomusa njengamanje ukubingelela yena uMathinta wacebisa untombi zami mshada zolo zomshada ngabe kudala zamqomo sangoma science sikhumbuleni ayifica sosha naye atshela ngathi umntwana nqomo nonkomba ukutshela nolwazi ngathi zakwethu ngicela uma usuku lakho lokuqala ulanca uthi subscribe ushare uphinde ucommente futhi kanye nathi sikwazi ukuthi sibe nengxenye yenkulumo siyiGoliwe TV iqeqebana nje elingasho lutho. Sekuvele isimanga ngomculo kaMaskandi lapha khona ke obe amukelwa khona evela phesheya kwelamangisi lapho khona bezobaxoxela ukuthi kwenzakaleni kanti futhi uphatheke kanjani phesheya abantu bamangele ngendlela eyisimanga kanti futhi nazo-ke iy'ntatheli zithathe ubuthaphuthaphu bey'thombe kanti nembangi zisale zimangele zidangele kanti omunye uze waphahluka wathi-ke iy'nduku ekushawana ngazo azifani. Uyena-ke uGezani ubephoste kanjalo-ke kwi-status sakhe saka-WhatsApp lapho khona-ke ngane wethu siyafisa ukuthi size uvo lwakho noma siza ukuthi-ke wena uphatheke kanjani, ngabe ubukhona emcimbini wegcwama, ubone kwenzakala kanjani, yini wena oyithandile, yini eyenzakele laphana-ke oyinothisile ngegcokama elisha. Abanye bagqamisa ukuthi-ke ngabe seliyinkinga kakhulu kanti-ke lesi sithombe esinye asenzile noKhuzani uke wasenza before. Umehluko ukuthi-ke uKhuzani besenza emcimbini abeqashwe kona kanti yena-ke usenze emcimbini obuwengamelwe igama lakhe. Kanti-ke uzokhumbula ukuthi bewusingayizolo uma uthi ubungenalo ulwazi abamukelwa ephuma phesheya kwelamangisi lapho khona-ke awahamba ngosuku olwalisondelene nolwempucuzeko la kwasolakala khona ukuthi-ke ngabe ubalekela impucuzeko noma ngabe kwenzakalani. Kanti-ke ube sebuya izolo wachaza kabusha wathi yena-ke akasenayo imbangi njengoba ephethe iBhayibheli uma ngabe ebona nje isitha sakhe eduze kwakhe uyobe sebhoka ngoba uyobe etshela ukuthi-ke umuntu ozombamba inkunzi. Igcokama elisha lishintshe kakhulu noma likhombise ukuthi lishintshe kakhulu singazi-ke noma-ke belithenga amehlo abantu laphana ngoba abantu bebaningi bezosekela lona kanti lize labuza lathi ziphi iy'ntatheli okukhomba khona ukuthi-ke selifunde ngamandla ukuthi-ke i-trend ibanjwa kanjani khona la eSouth Africa. Ngiyafisa uvuko lwakho nawumbusa phela. Awusona madoda uyeka bo. Ayethe bona yeye. Ayethe wena yeye. Awuthi vipa ngegcokama elisha vipa. Viva ngomshovengane viva. Viva ngesikhomba sazolonke viva. Bafowethu ngiyakwazi ukushaya ihlomba ngithi ngicela ningishayele ihlomba nje nishayele ukuthi ngiyi-leadership ngumholi. Okay. Bafuna bangifepha namhlanje. Sikhona intatheli. Amakhamera, abashuthi bapha abashuthi. Ngifuna ukuthi wonke umuntu osenkundleni aphakamise isandla athi uma impilo ikhona wonke umuntu osenkundleni. Wonke umuntu osenkundleni. Okay. Wonke umuntu osenkundleni. Nasi isithombe okay. 1 2 3 go. Ayazi lento madoda. Hey. Yena family. Ngithanda wazi ushaya ihlombe. Ngiyakwazi. Hey mama
uye waishayo njia uye waibisa ngesewe khululekani niyazi uthini Mthoma ngiphethwe isifa mana mfethu ngiyagula neza ngiphethwe lesi sifo esiphatha abantu abagibela abahamba ngamabhanoyi kakhulu esibizwa nge-jet lag yazi i-jet lag afiyeni igogusha emakhaya kodwa bafowethu noma ngehle ebhanoyini ngigula nginjalo kodwa ngizofela kini cha angizifuni ngizofela kini angifi mina ngiyona inhlobo efana ngeke ngifi impela angifuni ukuzoprofetha izinto ey'ngekho la ngicela basondele umkhulu sondela baphuthile izinto zonke zisiyazi sondela umkhulu uyayifumana shona we ususumbaso umkhulula ususimpetempete ususumbaso umkhulula ususimpetempete akusishi njengamanje bafowethu ngizonethulela insizwa ayiphelele osomabhizinisi abenze lo mcimbi ukuthi ube yimpumelelo abangihlelele lento enhle kangaka ngizoqala ngapha umasondo lo ngivela amasondo lokubona umasondo ishipi senkesi yena masondo le ngiyena masondo ayeye kokama ayeye angizwa ayeye kokama ayeye bengazi voice kaMasondo shibe naphila workshop siyabonga bafowethu engingakusho nje ukuthi bafowethu siyabonga uNkulunkulu anandisele siphinde sethula omunye usomabhizinisi noma umsebenzi ngoba osomabhizinisi abantu abasebenzayo abayikhandlayo abakhanda imali obe ingxenye yoxhaso lokuthi lento ibe impumelelo uDr. Zokhehlele Zinanga mfowethu ayeye bakamelisha ayeye bathandi bakaMaskandi ayeye indumani yathi besizweni isihlatha sonke belondela msiba bethe fasone manje kusosa manje taboko abasethethe basenyimba lemthetho kasi nabayikhala manje siyabonga bafowethu abasikuba insizwa lapha umthiyalo omunye osomabhizinisi futhi onamaplaza ngapha koLundi mfowethu ngibongelela ayeye King Khama ayeye King Mthandele Manqela ayeye Mthandele Mandla simele Khama simele awusabonga mthiyana ubunyama bakho siphinde sethula okay siphinde sethule omunye usomabhizinisi ubaba unala wamathole kodwa akekho lapha bafowethu sibethule bafowethu ngimele unala umkhaya wami wasenkandla ayeye Peter ayeye umkhaya wami walenkandla nami wangisiza njengoba ukusiza siyabonga bese sethula umsindazi umdletshe umasheshisa aphuma enkosini basemdletsheni ngithola nithi bayathe ngizodlula inkosi ithathwa noma kanjani umbani uphetheni lo umbani uphetheni ngicela ukuthula abanye awuna business unamanga lo sasikudlalwa ngathi umbani uphetheni uye bafowethu okhansela levele kade linyanyisa kuba ngumsinde nawo sona
ngabe shedlala ingoma msuku uyena ayekhomalisa yena cha ugcokama la ngiphatha kabi malithi mina umfana bethe lo phansi ngiyacela nje ukuthi angihlawule ngalokho kodwa ngiyabonga ukuthi kuhamba kwakhe kubuye kwasinikeza laphana ke siyanyinyitheka imali awu kodwa Nkosi yebo uzolile ngiyabonga solile Nkosi yami lengane shile lengane ngicela ninikele ngo-5 ifelizo nosihami lengane ayiqashwanga kule amasimba umcimbi nakubasimba koze lonke ngeke bebizwe lo muntu ngenxa yokuthi ufelizo nosihami bakuthi umshale nehlobo bafowethu lapha sigqugquzela ubunye nobumbano ngithi kunjalo yebo umthunu unamawala kumthunu hayi akunamawala ngeqiniso hey ngala ngivimba ngakhohlwa uyaphihliza ngimdala phela ukuthi ngimdala umuntu omdala akahletshelwa ukhuluma iqiniso nje njalo mana lo mthandeni mababheda benziwa njani babheda kodwa futhi siyabathanda benjalo ngoba silwela ubunye sikumele kodwa futhi umuntu mayebheda uyatshelwa bese hlambuluka kunjalo nje ngiyafuna ngimxoxele yebo ngiyakuza phakathi ngiyafuna ngimxoxele naso ngizomxoxela nje ngizomdonsela ivesi elilodwa nje eBhayibhelini ngenazi iBhayibheli lithi ngiyalazi khona lapho iBhayibheli lithi khona ngazi noma ngisho kahle lithi isitha sakho uma silambile siphe ukudla sidle bese lithi iBhayibheli uma somela amanzi siphuzisa amanzi siphuzise bese livala bese masekusele kancane ukuthi livala bese livala ngokuthi ngalokho okwenza kwakho uyobe ufumba noma uthela amalahle phezulu kwekhanda lesitha sakho ilapho nje bafowethu ngilapho mina kukho okuningi ngibathanda bonke abafowethu akunaso isitha akunayo masikade enhlabeni nayo okwake kwenzeka bekusuke kumdlalo nje ukuthi ngijabule kube mnandi akithi kunjalo kodwa njengamanje ngifuna ukunitshela angenziwa namancondo njengoba ngidonsa iBhayibheli nje ngidala yabo akusewona umdlalo manje sekuyafiwa sizwana so bafowethu ngizama ukuthi ke indaba nje kuthiwa khona ungcweko khona akukho ngifuna ukuthi isitha samasiqhamuka lapha ya isidudula kwazi ukuthi umuntu obezongibamba inkunzi nje noma esigcwele nje ebesidako utshwala sidla ugoloko simbhayizela hayi ngoba siyimbali anginayo imbali niyeza bafowethu anginayo imbali futhi angizonda imuntu imicimbi yonke khona la khona ophikiniki khona umpucuzeko khona umbuso wamaciko no khona umbuso wani umbuso wani wamasiko bafowethu yonke lo mcimbi leyo nihambe nawo nisupporte njengoba nisupporte mina sizwana noma ngoba ngiyona ingcenye yayo angiyile futhi ingcenye yayo futhi anginendaba yokuba ingcenye yayo kodwa lo aniyi ngifuna ba niyama kukhona bani uma ngiphinde ngibize ngaphesheya ngizomlinda mawubuya ngoDisemba mawubuya ngoGudi ngonyaka ozayo mangihamba nje ngabe ngisabuya-ke ngempela ke manje nini futhi abanawo ama-passport laba hayi mfowethu bafowethu cha bafowethu no ngifuna ukukhipha umqondo wokutalapha ngoba amasoda lapha sithi siyatalapha ngizobuye ngitalaphe ngesikhathi sakhona ngelinye ilanga namhlanje umtalapho uzonenza ukuthi ningabizi iqiniso ngitshela lona ngithe mina iBhayibheli lithi isitha sakho siphe ukudla masilambile isitha sakho siphuzisa amanzi masomile ngalokho wenza kwakho uyobufumba amalahle phezulu kwekhanda lesitha akekho umuntu ozomgxeka la nomcimbi ozogxeka nomuntu ozothi wrong bafowethu asijabuleni kwemnandi ngiyayibongela kakhulu kumina